Sanibona, phinde ngibingelele nje namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umuhle obabazekayo, ongcwele, osindisayo, osingathayo, umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu osenzele konke, uNkulunkulu osasenzela konke, uNkulunkulu uyohlezi esenzela konke. Kuphela thina uma sisondela kuye, kuphela thina uma sivuma, kuphela thina uma senza intando yakhe, kuphela thina uma senza okufanelekile ngaso sonke isikhathi ukuzisisa thina, ngoba lapha emhlabeni into ekumele siyazi siqonde kakhulu bantu bakaNkulunkulu ukuthi konke ukwenzayo uzenzela wena, ukuhamba kwakho uzihambela wena, ukukhuluma kwakho uzikhulumela wena, okulalelayo uzilalelela wena, ukubuka ngamehlo akho uzibukela wena, okuthinta ngezandla zakho ukwenze ube nomshikashiko ushikashika insuku zonke ushikeshikela wena. Ngiyazi ukuthi abaningi banenkolelo ukuthi ngisebenzela iy'ngane zami, ngisebenzela umndeni wami, ngisebenzela ubani nobani nobani, kodwa ekugcineni kosuku uzenzela wena konke. Wake wathi nje umpristi wami ngelinye ilanga wathi kwakunobaba owaye-rich ngendlela eyisimanga, ecebile. Wathi ecebile kanjalo enalo lonke uhlobo lwemali emhlabeni, kwavele kwashona kwabulawa wonke umndeni wakhe. Wathi usubulawe wonke umndeni wakhe, wavele wabona ukuthi le mali ayingisizanga ngalutho. Wahamba waya ebhilidini elide elishona phansi, waqeda wayichitha imali kule ndawo le ebizwa phecelezi ngebhalkhoni. Wayichitha yonke imali eseyikhiphile ebhenki, wayichitha wayisakaza, wayisakazela bonke abantu ababekhona lapho phansi. Waqeda lapho wase waziphonsa, wazibulala. Wathi akungisizanga ngalutho konke lokhu, akusindisanga umndeni wami. Yebo ngikhandlekile ngakhandleka, ngithi ngikhandlekela umndeni wami, kodwa njengamanje njengoba usungasekho sebewuqotha imbokodo nesisekelo baqeda ngawo. Le mali sizongisiza ngani? Sengizokwenzani ngayo? Ngoba bekade ngisebenza ngisebenzela iy'ngane zami, bekade ngisebenza ngisebenzela ukondla umndeni wami, bekade ngisebenza ngisebenzela abantu abaseduzane nami. So mase bengasekho labantu abaseduzane nami sengisebenzelani? Sengisebenzela ize, ayisesizi ngalutho, angivele ngiyichithe ngilahle. Mhlasimpe khona ezobasiza ezoba yigugu kubona. So bantu bakaNkulunkulu lapha emhlabeni ngisho kuthiwa wenzani, ngisho kuthiwa uhambaphi, ngisho kuthiwa kwenzakalani, konke okwenzayo uzenzela wena. Akekho lapha emhlabeni kahle kahle ozele omunye umuntu, kodwa wonke umuntu uzizele yena. Akekho ozele uzosebenzela omunye umuntu, kodwa wonke umuntu uzenzela yena. Ngaleyo ndlela angisho ukuthi abazali shuthi akuyona i-responsibility yabo ukuthi bafundise iy'ngane. Cha, umsebenzi wakho. Yabo njengoba ukwazile ukuthi uyilethe le ngane, umsebenzi wakho ukuthi uyinakekele uyondle, umsebenzi wakho ukuthi uyinakekele uyifundise, umsebenzi wakho futhi ukuthi uyisondeze kuNkulunkulu ngoba uyobuzwa ngalokho. Njengoba kwakuyi-responsibility yakho ukuthi ucele enkosini, ucele lesi sibusiso, njengoba wasuka wahamba wayenza, umsebenzi wakho ukuthi uyifundise, umsebenzi wakho ukuthi uyisize. Ngoba ngaso sonke isikhathi zonke izono ezenzekalayo, zonke iqalekiso nanani, noma isiphuma lapha ngaphandle ungayifundisanga, kubukwa wena mzali, kubuzwa wena kuthiwa hawu, uma wakho uthe nje uphuma ugqoke into emfishane kanje, bathe nje kini uphuma uye esikoleni ungagqokanga ijezi umncane kangaka. Umsebenzi womzali ukuthi ayitshathe ingane, ayilekelele, ayifundise ngendlela ekuzoba ngeyayo, okuyothi noma esikhulile ebese ingasuki kuyo. Uyifundisela ukuthi ukukhuleni kwayo bese iya-aplya yenze konke lokho efundiswe kona. Yikho abantwana abaningi athi sephuma esiyoshada, athi eyophuma e-university, athi ephuma esabalala ethola impilo, ebese ethi mzali ukhumbule ukuthi ungubani, uzazi ukuthi ungubani, uzazi ukuthi awufani nezwe, uzazi ukuthi awufani zonke iy'ngane lapha esikoleni zizobe zenza umathanda zonke izinto ey'hlukahlukene, zizodwa ezobe yibhema, zizodwa ezobe yifeba, zizodwa ezobe zenze 1 2 no 3, kodwa wena zazi ukuthi ungubani. Zazi ukuthi wena wakwamhlongo, zazi ukuthi wena wakwamazibuko, zazi ukuthi wena wakwaMbokazi. KaMbokazi asikwenzi lokhu, KaMbokazi siyahlonipha, KaMbokazi asithanda izinto, KaMbokazi su-1 no 2 no 3. So zazi ukuthi ungubani ngoba lapha uyoveza ubuso balapha ekhaya, uyoveza imfundiso zalapha ekhaya. Ibhadi noma into engekho right ukuthi njengamanje sesiphila esikhathini lapho khona abazali bengasafundisi, bengasenandaba. Wonke umuntu matasatasa, babodwa bamatasatasa ngemisebenzi, bamatasatasa ngemali, bamatasatasa ngamabhizinisi, bamatasatasa ngezinto eziningi, bamatasatasa ngezinkanuko zenyama, bamatasatasa ngezinkanuko ezidlulayo ezingeze zabasiza ngalutho. Konke kubhizi, kuyaphithizela emhlabeni kaNkulunkulu. Bantu bakaNkulunkulu senzani njengamanje? Siphila mpiloni kahle kahle. Kuyini konke lokho okwenzakala lapha emhlabeni? Kuyini konke lokho okwenzakala esizweni sikaNkulunkulu? Kuyini lokho okwenzakalayo ngentsha, ngabadala, nabo bonke abantu? Because ayisancikile kwintsha kuphela le ndaba. Nakona wonke umuntu nomdala nomncane nogogo nomkhulu.
Uthi uyathola nje umuntu omdala oyesalukwazi oyiqonda oyazi kangcono impilo yakudala, oyiqonda oyazi kangcono impilo engcono kunale. Kodwa uthola yena naye emdibombe unethi phela awu sihamba nesikhathi, hawu phela emhlabeni ayisekho yonke leyo nto, akusekho ukuthi siyatshala alisanethi imvula, hawu asibiyile phela Nkosi yami bavele badelele iy'nkomo zingene. Ayikho into engenayo plan A no plan B lapha emhlabeni. Phela ukuthi abantu baluleka ukucabanga, baluleka ukuqonda, baluleka ukuhlakanipha. And ukuleka ukuhlakanipha kuveza ngokucacile ukuthi umsabe uJehova umdali wezulu nomhlaba, ngoba uyena opha ukuhlakanipha kweqiniso. Uthi ezwini lakhe uJobe 28:28, uqala ukuhlakanipha kumesaba uJehova, uqonda kungudedebini. So ukuze uhlakaniphe kuqala kuzomela ukuthi usabe uJehova umdali wezulu nomhlaba, ekuyinto eyenzakalayo njengamanje abantu abasamsaba uJehova. That is why abantu bengahlakaniphanga, bekhetha nanoma yini noma ingasiphi isikhathi, benza nanoma yini abayithanda noma ngamuphi umzuzu. Impela ngoba ukuhlakanipha akusekho kubantu, akusalangazeleleki, akusanxaneleki, akusafiseki. uNkulunkulu senyanyeka, uNkulunkulu sezondeka, yonke into embi sijwayelekile, ubumnyama sebuyinoma. Ngiyakhumbula nje kudala ukuthi yazi kwakuthi kushona ilanga kucwebe emgaqweni, kucwebe ezindaweni zonke, abantu bengihli benyuka bengaphumi bengena. Kodwa manje ngisho kuthiwa uMonday noma uTuesday mekwashona ilanga, izenzo zobumnyama ila ziqala khona, ila beqala khona abantu benza imshikashika, ila beqala khona abantu bephuma bengena, ila beqala khona abantu befuna izintombi zabo, befuna ukubhema, befuna yonke imfebo, befuna zonke izinto. Ubumnyama abantu baNkulunkulu bushwankathela. Athi omunye umfowethu kwezinye ezezambulo athi isitha silwela ukuthi iAfrika ibe yiGomora neSodoma. Khumbula ukuthi iGomora neSodoma kwakuyizwe elinjani. Kwakuyizwe lapho bonke abantu benza umathanda. Othanda ukufeba uyafeba, othanda ukulala nenje ulala nayo, uma uthanda ukulala nenkukhu ulala nayo. Bethaka zonke izinto, belalana izitabani, befuna uthanda ukulala nomntwana ulala naye, uthanda ukulala nani ulala naye. Siphela esikhathini lapho khona yonke into abantu baNkulunkulu siguqukile ngendlela eyisimanga. Ubuhle abusebaphenduka ububi, ububi baphenduka ubuhle. Zonke lezi zinto abantu baNkulunkulu zezitabane nani kwakuyizinto ezingathandeki, izinto eziyihlazo. Kodwa manje uma ufuna ube isitabane sezivumelekile, senomthetho ukuthi wonke umuntu. Njengamanje siphila esikhathini sobumnyama ngale ndlela ukuthi ayisekho into emnandi, kwakudla akusekho mnandi. Ngoba uthi uyathola amakabishi amarabha, uthi uyathola ubhanana wawona ungazi ukuthi ungawustretcha into ongakazi uyibone. Uthi uyathola inyama, izidumbu zabantu. Uthi uyathola kwayizilwane, izimpukane ezigcwele endlini kahle kahle, amadimoni, izibankwa zishiya udoti ukungcola kahle kahle, ubumnyama obusuke buzokumonitha izilwane zingabantu beziguqulile ngeblack magic. Bonke amamemedi lawa, bonke kuningi abantu baNkulunkulu. Uthi uyathola kwamabona kude, bonke opopayi la abadlalayo kahle kahle amadimoni nje ezidlalela, enzela ukuthi libele ngene ey'nganeni, libele ngene ey'nganeni. Wonke lamaze libele wakhuluma ngoba izwi elikhulumayo lingena kuwe lifike lakhe okuthize. Noma mhlawumbe kungeke kuze kuvele manje, noma ngeke uze ukubhodle manje, kodwa ungakubhodla eminyakeni ezayo. Phuza udrink manje uze ubhodle ngakusasa, nangakusasa usabhodla wona, nangakusasa usabhodla wona. Okufana namazwi azothi umzali ethuka ingane, avuye isilima wena, avuye isiningiso, avuye ikuthi nokuthi nokuthi. After 5 years ingane izobe isawakhumbula lawo mazwi njengoba enjalo. Ukuthi usekwatsho ukuthi yazi usekwasho ukuthi ave ngisilima. Ithi mayisifeli lapha esikoleni, kuba uma washo ukuthi ngisilima. Noma nginothisha mase seyitshela isifeyilile asho ukuthi avuke isilimana wena. Iwakhumbule lamazwi ukuthi kombe noma sekwasho into efanayo. Yazi nomalume sekwasho into efanayo. Yazi nosibani masekwasho into efanayo. Ngaleyo ndlela libele phaya lapha, alibele engama ehlala lamazwi akhule bese naye iyathatha iyamkela ukuthi umthetho wami mina ngisilima. Umthetho wami mina ngihlakaniphanga. Umthetho wami mina ngisoze ngaphasa.
umthetho wami mina ngisoze ngaphumelela. Kuningi esibhekene nakho abantu baNkulunkulu, kuningi esikubonayo, kuningi okwenzakalayo, kuningi futhi okusazokwenzeka. Sisabona okuncane kahle kahle ngoba ubumnyama buyanda, ubumnyama buyasebenza, busebenza ngamandla, bufana namakholwa. Amakholwa alele, amakholwa awakhuleki, amakholwa awazili, amakholwa awanandaba ngisho kufundisa kufundela umfundisi. The reason why abantu namhlanje beduka kangaka ingenxa yokuthi abafuni ukufunda, abafuni ukuthola ulwazi ukuthi babhekene nani. I-opponent yakho iyohlezi kuhlula if ungafuni ukwazi ukuthi athina ama-weakness ayo, athina ama-strength ayo, iyohlezi kuhlula. Mhlawumbe i-debate esikoleni niyo-debate nesikole sabelungu thizeni, bazohlezi benihlula if ningafuni ukusesha ukuthi lezi ngane lezi ey'funda kulesi sikole zifunda isingisi enjani. Mhlawumbe zifunde i-first additional language noma zifunda ilokhu njani, i-home language. If nina nifunde i-first bona befunda i-home, vele isingisi sabo soba ngcono. Basebenza kanjani, bafunda kangakanani, bazimisele kangakanani. Ufunde nge-opponent yakho bese nawe ufunda ukuqina khona uzokwazi ukuthi masulwa, masufika isikhathi sempi uyazi ukuthi ubhekene nani, uyazi ukuthi uzochobozaphi, uyazi ukuthi bahlulwa yini. Ngaso sonke isikhathi bantu baNkulunkulu kumele sazi ukuthi sisempini singabantu, sisempini singamakholwa. Isitha siyalwa, siyasebenzisa yonke into, siyangqabashiya sifuna konke. Kuthiwa sime silindile ngithi ngoba isitha siyabhonga njengebhubesi sifuna isingamgwinya. Isitha siyabuka ukuthi abantu bathandane, isitha siyabuka ukuthi abantu balangazela ini, isitha siyabuka ukuthi abantu bafisane, isitha siyabuka ukuthi abantu bathini, bakhulume bathini. Sistadishe, asinankinga, siyabekezela iminyaka ngeminyaka, sikustadishe. Okay, nange khuluma uthanda amafutha, akakufuni ukudla okungenamafutha. Okay, nange khuluma ukuthi uthanda usweet ukuthi alright, njalo mase eqeda ukudla uthanda ukuthi adle usweet. Alright, nange khuluma ukuthi ave ngakufuni ukuthi okay, ukuze simlwise simenze ukuthi xokozele ingqondo yakhe, ake sistadishe, sibhale phansi, siyasebenza. Siyazi ukuthi mase sigadla sogadla once. Uthanda amafutha wena kodwa wafuna wengulube, uthanda lawa anormal, sizokwenza ukuthi la uyothenga khona kuba amafutha engulube. Sesiwinile njalo ngithi uthe uthanda amafutha wena, uthe uthanda usweet thizeni. Okay, osweet abenziwe ibacon. Okay, sesiwinile. Uthe uthanda usweet wena, subulewe spiritual kanjalo. Alright, uthe wena uthanda ukuthi, uthe wena ufuna ukuthi ave ungamthanda ukuxabana nokuxokozela, vele silethe umuntu ozolibele kulwisa, elwisa lokuxokozela lokucasuka. Sifuna ukuthi uvungame uphakame naye phakame, sengelinye ilanga vele athatha ubhusha kubhokotela bese uyafa kanjalo siqede ngawo. Sikustadisha. Makholwa siqala nini ukustadisha isithi? Uqala nini ukustadisha ukuthi ubhekene nani? Uqala nini ukufunda ukuthi kukhonani lapha emhlabeni elwisa abangcwele? Ngoba kuningi khona abathakathi abakulwisa ngezinto ozikhulumayo bekulalele, abakulwisa ngezinto ozithandayo, abakulwisa ngandlela zonke and abathakathi ibona abasebenza kakhulukazi la eAfrika, kakhulukazi kubantu abamnyama ngoba balwa ngezichitho, izithwalo, izimfene, izilwane, imikhovu, balwa ngayo yonke into, ngayo yonke indlela. Kube khona amadimoni ngokwehlukahlukana kwabo akwazi ukuyiguqula, sebenza black magic. Kube lisitha uSathane uqobo lwakhe, ayikho into angakwazi ukuyenza. Kuba ama-wizard, amamemede asebenza ngabantu around omakhelwane, abangane izihlobo bekhuluma lawo mazwi abakhulumayo bese kumele afinyelele kuwena, atshaleke bese uyawa endle. Kuningi bantu baNkulunkulu okudinga ukuthi abantu bahlale phansi, sebenzisa amafoni abo amakhulu amangaka, bafune ulwazi ngoba lukhona lithe chithe saka, luchithe njengalento bebiza phecelezi ngebuffet. Khona lonke uhlobo, khona lonke uhlobo, khona ama-grapes, khona ama-aphula, khona obanana, khona amapheya, khona amanatshi, khona izinkwa, khona ama-rolls, khona ama-hot dog, khona pizza, khona burger, khona rice, impuphu, flour, jeqe, khona yonke into. Wena mfino, wena mbila, wena nyama, lonke uhlobo lenyama, pork, beef, chicken, lonke uhlobo bacon, ayikho into engekho. Neziphuzo ngokunjalo
cold drink, juice, amanzi, tshwala, lonke uhlobo le-dessert, lonke uhlobo le-salad, beetroot, butternut, ubala ini, coleslaw, ubala ini, ama-dessert, ubala ini, amakhekhe, lonke uhlobo lamakhekhe, amaskonzi, ama-muffins, wonke ama-biscuit, ubala ini. Uhlobo lolwazi lugcwele, izithwalo ngezinhlobo zazo. Ade besebenzela ubumnyama sebephumile ngezinhlobo zabo. Izisebenzi zikaNkulunkulu, abaprofethikazi ngezinhlobo zabo. Amaqiniso kaNkulunkulu, Sister Celestial, Brother Enigma, izithunywa zikaNkulunkulu ezigcwala kuma-podcast ngezinhlobo zawo wonke amaqiniso. Besabalalisa ukuthi phansi kwamanzi kwenzakalani, besabalalisa ukuthi emkhathini kwenzakala secret society, Freemasons, kuningi. Bekhuluma ngayo yonke into kwayo izinkundla zokuxhumana, TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, kugcwele lonke uhlobo in posters, ko-TV, ama-channel Dumisa, Channel Faith, Daystar, uningi bantu baNkulunkulu. Sesey'khathini zokugcina, masilifune ulwazi lisatholakala, masilifune iqiniso lisatholakala, okunguJehova umdali wezulu nomhlaba. Isaiah chapter 55 verse 6. Mfuneni uJehova esatholakala, nimbize saseduzane. Okubuhlungu ukuthi the reason why umdali wezulu nomhlaba ebeka kanjalo indaba, ingoba uyazi ukuthi siyofika isikhathi lapho khona ezobe ngasatholakala. Siyofika isikhathi lapho khona izwi lakhe lizobe singasekho, lizobe singasavamile. Ngoba njengamanje ukuze umhlaba uqhubeke ube nokuthula, uqhubeke uqoqeke, ukwazi ukulala ebusuku ubuthongo, ingenxa yabantu abakhulekayo, ingenxa yamakholwa, ingenxa yabantu abasayituba belahla konke, bedela konke kwasezweni, beyibulala inyama, beyibulalela ukuthi bakhulekele wena, beyibulalela ukuthi bazilele wena, beyibulalela ukuthi wena ukwazi ukulala ubuthongo, beyibulalela ukuthi wena le demoni liplana ukuthi izokubulala in 3 weeks from now lingawathola amandla. Beyibulalela ukuthi at least njengoba bese bazokubulala kuleya ngozi yemoto, wena ngalolu suku vele usele ungavuki ekuseni, ngoba leya teksi obuzogibela kuyona sekuhleliwe ngayo ukuthi izogiqwa kanje kutholakale amagazi awu-1 no-2 no-3. Kuningi bantu baNkulunkulu bezweni lakamoya, ziningi izinto ezenzakalayo zingakenzeki enyameni, ngoba konke kwenzeka spiritually kuqala bese konke kuyabuya kuzokwenzeka enyameni. Ngoba la enyameni kuyila soke khona edizwe abantu bekwazi ukuthi basheshe bathakatheke emaphushweni, abantu bakwazi ukuthi ubulawe spiritual, kodwa uqhubeke uphile enyameni kade ufile spiritual, kade wafa, usulinde usuku lakho lokufa nje. Mhlasimpe lizofika after unyaka, lizofika after 2 years, after 5 years, kodwa spiritual kudala wafa wena, kudala kwaphela ngawe. Usulinde usuku lokufa, usuyisidumbu nje sihambelayo emhlabeni, usuyisidumbu nje kuphela esiyinto ekudlalwa ngayo sinoma kanjani. So bantu baNkulunkulu, masazi ukuthi isikhathi simanje, ithuba limanje, umzuzu umanje. uNkulunkulu usesabele konke akwazi ukuthi asabele kona, konke asithandela ukuthi asabele kona, konke amaqiniso sewaveze ngazo zonke izindlela. Uthando lakho saliveza nanamhlanje, umusa wakho sawuveza nanamhlanje, ngokuthi ngoKristu sikwazi ukuthi sisindiswe. Izindaba ezinkulu ehlezi semqoka zibalekile zithi bantu phendukani, ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengwe, nisindiswe, nibhabhadiswe. Nayi indaba ebalekile, indaba yobhabhadiswa bantu baNkulunkulu, kuyona semqoka kulesi sikhathi sokugcina, ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile, nempela sekufikile. Sekula bantu baNkulunkulu, kuphelile ngomhlaba njengamanje, kuphelile ngesizwe sikaNkulunkulu njengamanje. Uyabuya uJehova, uzowulungisa umhlaba, uzowucwecwa kabusha, uzolanda ibandla lakho uJesu Kristu. Abantwana baNkulunkulu abakade begcina imiyalelo yakhe, bemfuna ngenhliziyo yonke. So wena usafuna ukwenza njani? Usafuna ukutanasa uhlale kuwona lo mhlaba lo ongcolile? Into ekumele siyenze njengamanje lo mhlaba ukuthi sivume izono zethu, sibuyele eNkosini, simkhonze uJehova umdali wezulu, ngoba abantu bayalazi iqiniso. uNkulunkulu ukhuluma la ngengaphakathi lakho nangomphefumulo wakho, ukhuluma nawe insuku zonke. Umuntu uyenza into azi ukuthi akumele ngabe uyenza, wona azi ukuthi akumele ngabe uyona. Uhambe bini azi ukuthi akumele ngabe ngihamba la, kodwa aqhubeke ahambe kanjalo, aqhubeke enze kanjalo, aqhubeke one ngenkani. So sesilazi iqiniso
Kungani sibuyele enkohlisweni? Kungani sibuyele emangeni? Kungani sibuyele ebubini? Bantu baNkulunkulu masiqine njalo. Sinxuse amandla kaNkulunkulu ukuthi asiqinise sitshathe bese senze intando yakhe ngaso sonke isikhathi. Isihloko sethu nje sithi kuyasinda ukungcola. Kuyasinda ukungcola. Bantu baNkulunkulu, iyodwa uChrist into ayilangazelelayo ukuthi sonke sibone umbuso wezulu, kodwa asizowubona uma singekho ngcwele. Asizowubona uma singazihlambululile. Asizowubona uma singenzi intando yakhe uNkulunkulu. Phela sizowubona uma sihlala ebukhweni baNkulunkulu sizingcwelisa. And ukuzingcwelisa kwakho zingcweliswa ngokuthi uzigeze, uhlambulule umzimba wakho. Uzingcwelisa ngokuthi uhlambulule izimpahla zakho. Ungabi ngophinda izimpahla maye. Uthi mase usuhlambulukile, usuqedile, bese uhlambuluka umphefumulo wakho nengaphakathi lakho ngokuvuma izono zakho. Nawo umhlaba esiphila kuwo ugcwele amadimoni angithi, ugcwele imimoya ngithi, ugcwele bonke obumnyama. Yonke into ibuswa idimoni thizeni. Yonke into ibuswa ispirit thizeni. Ake sithi kunedimoni ozama ukuthi ulwe nalo mhlawumbe lokubhema kanje. Usifika ukuthi ivuma isono sakho namhlanje. Phinde futhi uwele kusona kusasa. Ulindele ukuthi wenze njani maqhubeka uvuke, uphinde usivume futhi. Ngisho ungazivuma ka-100, kodwa usivume wenze isiqinisekiso sokuthi uyazivuma ukuze ungafeli esonweni, ukuze ungafeli emanyaleni, ukuze ungafeli enkohlisweni ngoba ikona okukwenza ukuthi ubhujiswe ngelinye ilanga. Yesu wawukwenza, Yesu wawuphila ngale ndlela ophila ngayo, kodwa kuvume ukuze uNkulunkulu akuphe amandla ukuthi usuke kuwo. Kuvume ukuthi lokhu kungithwalisa kanzima. Kuvume ukuthi lokhu angikuthandi. Kuvume ukuthi lokhu ikona kwenza ukuthi ubuyele emuva ngempilo. So singabantu siphila. Sihlala sizivume izono zethu. Sihlala senze intando kaNkulunkulu. Sihlala simfune ngenhliziyo yonke. Sihlala ukuthi sizibuyisele kuye. Ngaso sonke isikhathi ngeze ngizona ngenkambo. Nangokunxusa ngaso sonke isikhathi. So kuyasinda ukungcola. Yikho uNkulunkulu lethe sihlambulule njalo. Khona uzoba lula uzokwazi ukwenza intando kaNkulunkulu. Kodwa uma ungcolile awukwazi ukwenza lutho. Ngoba ngalekathi ungcolile, engalekathi uthwele usindwe ilamoya le, lama spirits akwenza ukhathale, akwenza uvilaphe, akwenza uningi, akwenze nje ucikeke. Bese yasinda vele ukhetha ukuthi ngcono ulale. Bese yasinda vele ukhetha ukuthi ngcono uqhubeke ufake more and more. Bakudala umoya wephecelezwe stress. Thola ukuthi idemoni sizene ehlele kuwe. Le stress bese lithi ngcono udle kakhulu. Kanti ufaka more and more amademoni. Lithi ngcono uqhubeke uphuze ngoba une stress. Kanti ufaka more and more amademoni bese yakusinda. So ukungcola kuyimimoya. Imimoya emelene noNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Ekumele sikwazi ngaso sonke isikhathi ukuthi ubumnyama buyohlezi buzama ngazo zonke izindlela nangazo zonke izinto ukuthi kwenze abantu bashiye uNkulunkulu wabo ongcwele. Yona into elulelayo lo Sathane. Yona into elulelayo amademoni. Kalela ukuthi simshiye uNkulunkulu ngoba sinamandla uma sisenkosini. Sinamandla uma siseduzane noNkulunkulu. Sinamandla uma senza intando kaNkulunkulu. Sinamandla uma singcwele. Ngoba yena ungumnini mandla wami ngithi. Yena unothando, uyithemba, uyinsindiso, uyinkazimulo, uyikho konke kukho konke. Ufanelekile futhi udumo. So masihlale ebukhoneni bakhe sifana naye ngithi. Uma sifana naye sibangcwele njengaye. Kodwa masisuke ebukhoneni bakhe ila siba buthakathaka ila sindwa khona ibona bonke ubumnyama. So imimoya ilelo ukuthi abantu basuke eNkulunkulu khona kuzohlala yona. Ngoba usukile eNkulunkulu bayigubona into ngithi bese suzondla ngayo yonke into ekhona lapha emzeni ila usuyilanda kwemoya uyilande fresh ukuthi izohlala nawe. Base sihlele nawe ikwenza njani iyakusinda. Uyayitshatha ikusinde ngempela. Kungavumi ngisho wenzeni. Kungavumi ngisho ukhulume, kungavumi ngisho kungavumi lutho. Engcoleni esekusindweni. Engcoleni isethakathakeni. Engcoleni kungaba isekufeni. Imimoya abantu baNkulunkulu emele siyazi inomona. Ayifune umuntu ozongena ekhaya ezulwini. Ayifune umuntu ukuthi abe nokuthula. Ayifune umuntu ukuthi abe nenjabulo. Ayifune umuntu ukuthi ahambe ngomoya. Kodwa ufuna wonke umuntu ukuthi ahambe ngenyama. Khona izofezekisa izinkanuko zenyama. Khona izongena kanjalo ngoba ngale nkathi ulaka lenyama kuzokuvusa izinkanuko kahle kahle leli demoni lomoya ongcolile. Mase kuvuke wona ke buzobusa uzibusela ke bese liqhubeka ukungcolisa njalo, ungcolisa bese yakusinda. Ungabusayenza intando kaNkulunkulu. Bese yakusinda ukuhlebela ukuthi lanethi izula ungayikuvangela. Yakusinda ukuhlebela ukuthi hayi Nkosi yami wena ukhathele nani ungakhuleki buka udinga ukulala uzumeke. Bese yakusinda uthi hayi noma ngingakaye emanzini nawo ngeke phela amanzi abanda kabi. Bese yakusinda bese usungazizile ukudla uzofa.
kade uzilile last week, ungazili ukudla umuntu uphila ngokudla namanzi. Uma ungaphuzanga amanzi uzofa, uma ungadlanga kudla uzofa, kodwa sikwazi ukuthi zilo 21 days singabi nalutho. Ngoba nemoya namanga ifuna ukukusinda nje kuphela, bese yasinda bese yahlala. Uzongagcina ungayenzanga into obunamandla ukuthi uyenze, ngamandla atholakala kuJehova. So izama ngayo yonke ukuthi abantu kunokuba bayingcwelise, bazingcolise. Empeleni uma uthi uyayibuka lento, akukho mnandi ungcola. Sorry. Ayikho into emnandi ngongcola. Akukho mnandi ubuya endlini uyafica amapeketwane ezimkomishi ziphezu kweindishi, amabhodwe awuhlangana nawo ngasemnyango, isokisi liphezu kwesitofu. Ayikho mnandi leyo nto leyo. Akukho mnandi. Even umbhede mawushunga undlula ngoshiya kanjalo, awachithanga ngisho amanzi, iyodwa insipho usele ifakwe emanzini isiziyancima. Akukho mnandi uthi uyabuya emsebenzini uvela ukhathala igazi, uthi uyabuya esikoleni uvela ukhathala igazi. Ngoba ne ukungcola akumnandi. Uyabuya kwayizitsha ziwashiwe kwanhlobo, usuqwakashela ususheshisa leso esisodwa ke khona uzokwazi ukuthi at least ubambe ukethu nje ngoba vele ulambile uyashona. Iyafika akwenziwe lutho, akukhiwe ngisho amanzi, akukho ngisho amanzi okuphuza, uvela usangane ikhanda ukuthi vele ulale ushiye kanjalo. Ngoba akumnandi ukungcola. Ushiye ingane uyitshela ukuthi anibokuklina nipheke nenze yonke into, zivele zingakwenzi konke lokho, ukuthi zisakaze phansi njengomzali. Yikho abantu baNkulunkulu ibalulekile inhlanzeko. Kubalulekile ukuzihlanza. Hlanza isitsha odla ngaso, mhlawumbe isipuni odla ngaso, mhlawumbe indishi, mhlawumbe amabhodi, yonke into ukuze iphinde inxaneleke futhi ukuthi usondele kuye. Ngoba uKristu uyathanda ukuthi ahlale nathi, angithi? Uyathanda ukuthi abe seduzane nathi, kodwa masingcolile akunxaneleki ukuthi ahlale nathi. Kodwa mawusihlambulula, uzingcolisa, geza impahla zakho, unganuki, ube muhle, ufanele uthandeke, uKristu uyanxanela ukusondela kuwe, uyanxanela ukuhlala nawe. Wake wathi uthisha wami omkhulu esikoleni wathi, yebo nje nilala emakhaya, nilala nishiye kanjalo, nilala nishiye izitsha engcolile, bhuza impukane, bhuza iy'ntuthane, zonke izinto. Ngeze anivakashele uNkulunkulu ebusuku? Nilala kunjalo? Ulala usofa ungcolile? Ulala yonke into emabhekede? Ngeke ngaze akuvakashele uNkulunkulu ngitshela. And angikhohlana namanje lento. And ngithi angicanga ukuthi kangineminyaka mhlawumbe ewu-11 noma 10 noma 12 ekhuluma lawo mazwi, kodwa namanje sankene nezingqondweni yami ukuthi kubaluleke kangakanani ukuzingcwelisa khona izulu lizokwazi ukuthi lihlale nawe. And iqiniso kuphela likwazi ukungcwelisa. Iqiniso phela likwazi ukutshela into oyidingayo bese iyakusiza. Ngeqiniso ngizokutshela ukuthi yabo lokhu ubhema lokho kuyakungcolisa, uKristu ngiyahlala nawe. Yabo leyo manga lo hlezi wakhuluma kuyangcolisa indebe zakho, ngeke uKristu akwazi ukuhlala nawe. Yabo lokuthuka inhlambo kuyangcolisa indebe zakho, ngcolisa indlebe zabanye abantu futhi abaseduzane, angeke aze akwazi uNkulunkulu ukuthi ahlale nawe. Yabo uphuza kangaka kuyangcolisa uqhubo lakho, kwenza ukuthi usindwe, ngeke uze uNkulunkulu aze ahlale nawe. Yabo kuningi abantu baNkulunkulu and izono siyazazi ngabantu. Uyazi ukuthi mangenza into ukuthi wrong, uyazi ukuthi mangihambe ngale ndlela akufanele, uyazi ukuthi mangiphingile ku-wrong, uyazi ukuthi yonke into siyazi ngengaphakathi lethu, ngoba uyaqala ukhuzwe kuqala ngoba uNkulunkulu bukuwe umusa nomphefumulo, bekukhuza kuqala ngoba awuthandi ukuthi wenze kabi. Ngoba umphefumulo wakho phecelezi uyarekhoda, uyaqopha yonke into oyenzayo emzimbeni nsuku zonke, isekhond nesekhond, iminutes neminutes, i-hour nge-hour, usuku nosuku, iviki ngeviki, inyanga nenyanga, unyaka nonyaka. Ngabe kusebusuku, ngabe kusemini, ngabe kuntambama, kusekuseni, kunini, qopha yonke into eyenzakalayo. Yikho uma wenza kabi umphefumulo wakho uyadangala, uyabalisa. Yikho incwadi nje yabaseKorinte besibili chapter 5 ithi ngalokho sisindwa sikule nyama silangazela ukuba sekhaya lethu elisenkosini. Ngoba kusemnandi ukuba kule nyama, ngoba le nyama inenkanuko eziningi zezwe engeze sisiza ngalutho. Inenkanuko eziningi zasemhlabeni ukunxanela isono ngaso sonke isikhathi. Le nyama inenkanuko eziningi zobubi zobumnyama ezingeke zasithabisa zisokuzisa ngelinye ilanga. Ngoba masobhubha engeke waze wathaba.
ngoba masulahla angeke waze wathaba ngoba siyolahla ngako konke esikwenza enyameni. Siyobhubha ngako konke esikwenza enyameni. Siyobhubha ngako konke esikubukayo, siyobhubha ngako konke esikulalelayo, siyobhubha ngako konke esikukhulumayo, siyobhubha ngazo zonke iy'ndlela zethu. Ngako konke esikwenza ngezandla zethu yikona okuzosobhubhisa ngelinye ilanga. Yikona uJehova umdali wezulu nomhlaba ethi hambani ngomoya kungengenyama ukuze ningeze nafezekise izinkanuko zenyama. Ngoba le nyama ifuna okwenyama. Nomoya futhi ufuna ngomoya okamoya. Ngalokho lezi zinto ezinjani ziyamelana ngaso sonke isikhathi. So yazi kudala kongapheli isikhathi esingakanani uthi uyabheka kuloya muzi sebekhipha impahla kuyamuva kuyaklinwa kukhishwa kuwasha amakhethini kuwasha amakhabethe kuwasha sofa mabeyileda bayasulwa kuwasha khishwa iwashing yonke iy'ngane zithi chithi zikaseke zasakaza egcekeni wonke umuntu kuyawashwa kuyaklinwa kuyamuva kwenziwa yonke into kwashwa kwezinto ngakwasha zonke izinto ngoba nenhlanzeko yayisemqoka ngoba iyaziwa ukuthi uJehova yona ilangazelela yona ayithandayo khona ezokwazi ukuthi ahlale nathi. Kuyaziwa ukuthi konke kubalulekile kuyadingeka ukuze izulu lingeke laqhelelana nathi laba kude nathi kodwa lizoba seduzane nathi ngaso sonke isikhathi athi simbize uJehova asabele ngoba uzobe engeke uzobe la iduzane ngathi esizisondeza kuye ngokuzihlambulula ngaso sonke isikhathi sizingcwelisa singcwelisa indawo esihlala kuzona singcwelisa uqobo lwethu bese singcwelisa ingaphakathi leso kwemphefumulo yethu. Ngoba kahle kahle kubonakala ngendlela ohlala ngayo nendawo ohlala kuyona ukuthi wena kahle uhlambuluke kangakanani. Uma uhlambulukile umuzi wakho umuhle ngaphandle ku-right igceke li-clean kodwa uthi uyafika ngaphakathi kungcwele okusho khona ukuthi labantu abazimisela ngokuthi banakele ingaphandle bazigeze bazigcobe bazimake-up bagqoke baswenke babe bahle baphumele ezweni kucace ukuthi banjani kodwa uthi uyabheka ngaphakathi bahleba uthi uyabheka phakathi banenhliziyo ezimnyama ezimbi bese kuba khona abazihlambululayo ingaphakathi labo nsuku zonke okuyikona ukuthokozisa umdali wethu nomhlaba okuyikona ukuthabisa uJehova umenzi kwakonke kodwa kudinga ukuthi sikubhalansise konke njalo bantu kaNkulunkulu wazi ukuthi inyama yakho ihlambulukile ifanelekile ingcwele wazi ukuthi futhi nomphefumulo wakho uhlambulukile ufanelekile ungcwele khona uzozisindisa wena ufumane ukuphila okuphakade. So njengoba ngabe ukuthi kudala kuhlanjululwe yonke into kukhucululwe konke ukuze kungeke kwangena izinyoka zaze zazalela phansi kombhede abantu benganakile belibele bephonsa izicathulo nezikhozi abantu bephonsa izicathulo baphonsa iy'ngubo baphonsa amasokisi baphonsa yonke into ama-packs phansi kombhede utholakala u-R2 phansi kombhede utholakala yonke into. Hawu Nkosi yami yalahleka nekade ngangisifuna lesi sicathulo hawu kade ngangisifuna lesi sikipa hawu bra wami sizodliwa amagundane yonke into phosi iyane phansi kombhede tshini iyane khona lapho faka iyane lapho abantu benganakile bele bephonsa zonke izinto ngoba basuke sebekhathele ngoba le moya iyasinda ukungcola kuyasinda. Njengoba ngeke ngabe ukuthi ngisho umbhede awuthokozisi uma ungandlulwanga nendle engcolile akuhlale kuyo cabanga uzophinda udlele kuyo futhi kanjani. Khumbula ukuthi uKristu wathi ngimele ngasemnyango ngiyangqongqoza ilona loyo oluzwa izwi lami angivulele ngingene mina ngiyongena ngihlale naye ngidle naye. Uzodla kanjani uKristu usangcolile? Uzodla kanjani nawe endaweni engcolile usadla etafuleni lamadimoni usadla nobumnyama nokungcola nokonke ukugcwele lapha emhlabeni? Uzongena kanjani uKristu adle kanye nawe? Uzohlala kanjani endaweni engcolile? Ungamema izivakashi usimemele ekhaya lakho ungaklinile? Ungamema izivakashi usimemele ekhaya lakho ngisho ungasiphekela impela kodwa endaweni engcolile? Umuntu vele athi ngiyabonga ngisho elilambe eshona ngivela athi hayi ngi-right ngisho kubona ukuthi uzothi ngiyabonga uyangiphakela kukhona isipuni engisibona sihamba phansi
ingane kade sinyathela manje wayibuka wathula. Imfaduko zakho kuningi bantu kaNkulunkulu, kuningi. Masihlanzeke ngaso sonke isikhathi. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi sebekujwayele konke okubi ngoba amatasatasa ngezinto eziningi bayehla benyuka. Kugijinyelwa imali, kugijimela injabulo, kugijimela zonke izinto ezikhona emhlabeni. Maze bashiye kanjalo. Kanti la besilahlekisa khona. Njengamanje le ndaba ihambe ibuyele kodokodweni lakho elingumzimba wakho kanye nasemphefumulo wakho. Ukuthi njengomuntu usuku nosuku umele ukuthi uzihlambulule. Idokodo lakho ulihlambulula ngokugeza. Uwashe izimpahla zakho ozigqokile. Ebese umphefumulo wakho oyingaphakathi lakho wona uhlambulula ngokuvuma izono zakho nsuku zonke. Udinga ukuhlezi ukwenza lokho ukuze ungeke wazilibala izono zakho, because if ungayivumanga namhlanje guarantee for sure kusasa uzobe usuyikhohliwe ukuthi kombe ngizenza izolo, kombe ngizizakalela langa, bese usulibele kanjalo. Kumele ukwenze insuku zonke. Kukhona ozokukhohlwa okubi okwenze ngesonto elidlule, okwenze ngenyanga eyidlule. Elapho khona ke ungcola uzulibele kuphela lapha bese kuyakusinda ubungasakwazi ukuvuma izono zakho. Kanti uma uhlalela ukwenza nokuvuma konke kusekahle kusenesikhathi, nsuku zonke uxhumana nomdali wakho, uzohlezi njalo uzihlambulula. Kufana nasendlini. Ayikho into elula njengokuthi uthi ubone ukuthi sengcolile usheshe ushanele. Uthi ubone okay sintsha singcolile usheshe usiwashe sisasodwa. Uthi yabona okay mhlawumbe niba 5 kade nidla niqeda ukudla ibreakfast iparish. Usheshe nizigezwe manje zingaze zome. Mase nidle lunch futhi phinde sheshe igezwe manje igezwe namabhodo. Kuhlezi ku ready kulindile ngoba nangesapha safuna ukupheka. Nangesapha safuna ukuphaka, safuna ukudla. Okay uyabona ukuthi bangenile abantu endlini behla benyuka ngoba kusekho umuntu. Uthi shushu ushanele. Kuhlezi ku clean ngoba ngaleyo ndlela uzenzela wona umsebenzi ube lula. Otherwise uma uzoyeka uzongcole kakhulu, uzonqena, uzosindwa. Ukungcola lokho uzokubuka kokusinde. Izitsho zizingaka sezigcwele usinki uzobuka zikusinde. Iwashing ingako ibuye igcwele ubasket uzobuka isinde. Kanti uma ugeza, kale kathi ugeza uwashe lezo ngubo zakho egqokile. Yini enzima lapho? Iwashe uyineke. Because uwasha leso skipa, naso sketi, nalelo jersey, nalelo phenti, nalelo bra uneke. Kwaphela nya. Ufuna ukulinda ukuthi ubasket izokusinda. Ila khona izokubangela isicefe. Washingi. Masixhumane njalo nomntana wethu. Mahlale njalo singcwele. Okuyikho uKristu akuthandayo. Ukuba siqikelele ukwenza ngaso sonke isikhathi. Ngoba kubuyeni kwakhe lapha emhlabeni uzolanda abangcwele, abagcina imiyalelo kaNkulunkulu, bemfuna ngenhliziyo yonke futhi bengenzi ukalungi. Yikho ethi uzele abambethe ilineni elicolekileyo eliyizenzo zokulunga. Ngabe yazingcolisa yini? Ngabe yenza intando yakhe? Ngabe hlala nebukhona bakhe? Uphila impiloni? Uhamba phi? Ubukani? Wenzani? Usichithaphi isikhathi sakho? Bantu kaNkulunkulu masizingcwelise njalo. Masenze intando kaNkulunkulu njalo. Ngaleyo ndlela ngenxa yokuqonda lokho, kuqondwa imimoya engcolile. Ike yenza isiqinisekiso. Because imoya engcolile ayikho into engayazi ngezulu. Khumbula iphuma khona. Yamazi uNkulunkulu, yamazi umuntu, yazi yonke into. Iyafunda ngawe, iyafunda ngezulu lakho, iyafunda ngekuthanga lakho, iyafunda ngento oyikhulumile, ngento oyishilo. Iyafunda ukuthi okay lo mayithanda ukuthi shuthi zombamba ngakho. Okay lo mefuna ukuthi shuthi zomnikeza kona bese sisukile. Ngoba isitha siyakwazi ukuthi sikunikeze imali ngoba ulangazelela yona. Kodwa nomlilo kaNkulunkulu unokukhanya nesibani esikhanya ba. Ngoba usathe mawathola imali nje zonke 1 2 3 sizokunikeza leyo mali. Singakubonisa ngisho ilotho sinendaba esithana imali. Inqobo nje leso sibani leso uma uzosicima. Inqobo nje loqiniso uma uzothula nalo. Inqobo nje lokuvangela uma ungezokwenza. Inqobo nje lomsebenzi kaNkulunkulu uma ungezofezekisa. Ngenxa yokuthi ubumnyama buyaqonda konke lokho. Umoya engcolile iyakwazi konke lokho. Iyenza isiqinisekiso sokuthi abantu
abanaki. Iyona into abashawa ngayo kakhulu abantu, ishawa kakhulu amandla, abantu abanaki, abantu abakukhandlekela ubungcwele. Yikho amakholwa ewa ubuthaphuthaphu lesi sikhathi sokugcina, ngoba wazingcwelisa ngokungazingcwelisi kwawo ehlala engcolile, amemali imimoya engcolile. Ahamba ngenyama njalo ngithi, khandlekela kwenyama njalo ngithi, khandlekela imisebenzi, khandlekela imizi, khandlekela zonke izinto ezidlulayo ziphelele lapha emhlabeni, abasakhandlekeli kwakamoya. Ngoba amabandla onke futhi bahamba ngomoya ekhandlekela kwasekhaya ezulwini. Yikho uKristu ethi zibekeleni ingcebo yenu ezulwini, ingayibekeli lapha emhlabeni lapho khona kufika khona amasela nenundu. Bayafohla bebe bantshontsha. Ufuna ingcebo lapha emhlabeni, ufuna imoto izoginqika. Ufuna ingcebo lapha emhlabeni, ufuna umuzi uzodliwa. Ufuna ingcebo lapha emhlabeni, ufuna imali izophela. Ufuna injabulo, ufuna ingcebo lapha emhlabeni, ufuna i-TV isibhazabhaza engaka izoshawa izulu kuphele ngayo. Ufuna ini, yonke into oyifunayo ungayithola, kodwa ngesikhashana. Khona ukuphila okuphakade okukhandlekela umphefumulo wakho. Ukuphila okuphakade embusweni wezulu, ngoba embusweni wezulu isemhlabeni omusha, lapho uzobe engasekho idimoni, uzobe engasekho usathane, uzobe engasekho abathakathi, uzobe engasekho ukungcola ongcolile, kodwa sonke sobe sicula uhosana, sonke sobe singcwelisa igama likaNkulunkulu, sonke sobe sihlele ebukhoneni baNkulunkulu, sobe senza intando kaNkulunkulu. Ngabe ulangazelela kuphi-ke wena? Ngabe ufuna kuphi? Ufuna lokhu esikhashana okudlulayo? Uzokuthola, kunankinga, kukhona, kodwa kuyaphela, kuzokukhalisa futhi. Noma ufuna ukuphila okuphakade, kuzodinga ukuthi ubekezele, kuzodinga ukuthi ulinde, kuzodinga ukuthi ume, kuzodinga ukuthi uhlale ebukhoneni baNkulunkulu. So yikho amakholwa ewa ubuthaphuthaphu lesikhathi sokugcina, ngokuba wazingcwelisi, ngokungazingcwelisi kwawo ehlala engcolile, amemali imimoya engcolile. Bese iyabasinda, basindwe inyama, basindwe izinkanuko, basindwe isono, baze bakhathale, basuke kanjani enkosini. Kuba uyakhathala phela. Mase imoya isikusinde kahle, ikhuluma amanga, ikhuluma inkohlisi, kusinde. Bese uyasuka uthi ngeke ngikhathele. Kade ngangasebenzi, sabathe ngiyakhuleka. Mina shuthi mina nje shuthi ngizohlala ngihluphe impilo yami ngeke ngikwazi. Kunini ngehla ngenyuka abazalwana abanendaba, ngisebenza ngedwa, ngihlezi ngizama ukubagqugquzela abazalwana abafuni, ngihlezi ngizama kusinde konke lokho. Bese uyashiya indawo yakho, ushiya umsebenzi wakho, usoxolo. Basindwe izona baze basuke kanjalo enkosini, bese sukela bona. Ngoba uNkulunkulu akakudeli uma usaphila, kusuke kusayithuba elikhulu kakhulu kuwe, odinga ukuthi uqaphele uzibuyisele enkosini. Ngoba khona inqwaba engavukanga. Khona inqwaba engavukanga. Leli thuba lokubona, lokuzwa, lokukhuluma, lokwenza, lokuhamba elikhulu kakhulu. Khona ongasenalo, khona olifisayo, khona olangazelelayo, khona olidingayo. Ubona udlala ngalo, ubona libona luyinto nje. Ubona ukuphila kuwukucomplaina, ubona ukuphila kuwukukhalaza, ubona ukuphila kuwukuthuka uNkulunkulu, ubona ukuphila kuwukwenza umathanda. Uyazisula. Khona inqwaba engavukanga, wena kumele ukuthokozele ukuthi awu, ngiyabonga ngingenile nami osukwini olusha, ngalibona ilanga futhi. Ezibhedlela bayafa abantu nsuku zonke, ezikoleni ziyafa ingane, emgaqweni bashayiswa imoto, ophoyizeni, abanye bayalala bengavuki. Kuningi. Wena bonga ithuba lokuthi ulale wavuka, bonga ithuba lokuthi uvuka usakhuluma, uvuka useza, uvuka usahamba, ngoba leli thuba belingakuphelela. Uzisole usungale kwethuna uthi awu, kanti bekumele ngenze ukuthi, ngoba abantu baNkulunkulu akekho oyoyilantulela. Ngoba amathuba sinikiwe wonke eqiniso futhi lisabalele kuwonke wonke. Uyidlula ngamasibomu leyo video leyo, udlula ngamasibomu lelo qiniso lelo. Awu sasavelela nangu-ke lo mfundisi onesicefe. The fact that uyazi ukuthi unesicefe, engoba uyazi ukuthi uthwele iqiniso,
uyazi ukuthi khona into azoyishaya ahlukanise, ngoba iqiniso liyinkembe lihlaba yahlukanise umuntu nesono, ngoba usasithanda. Ingalo nkathi zokunyanya-ke akukhulumayo uzokubalekela ngeenyawo zombili. Ngakho-ke bantu baNkulunkulu, ngalo myalezo, ngaleli thuba, ngalo mzuzu nangaleli hora, ngithi phendukani, ngoba umbuso wezulu ususondele. Ukufa usondele kakhulu, unihlengwe, nisindiswe, nibhabhadiswe, ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Nazi ukuthi inhlanzeko eninayo emakhaya nasezindlini enihlala kuzo isho inhlanzeko nasemzimbeni yenu kanye nasemphefumulweni yenu. Balekelani okubi, nizihlanze njalo, nizingcwelise, niziqoqe. uKristu uyabuya uzolanda ibandla lakhe, abalungileyo, abangcwele, abagcina intando nemiyalelo kaNkulunkulu, benobufakazi ngoKristu, bemfuna ngenhliziyo yonke. Masihlaleni enkosini, singahlali enyameni nasekungcweleni kwasezweni okuletha ukubhubha, kepha sibe ngcwele njalo, ngokuba uyeza masinyane, nomvuzo wakhe unaye ukumnika yilowo nalowo njengokomsebenzi wakhe. Siphila esikhathini lapho khona manje sisiphila incwadi Isambulo chapter 22 verse 11. Ungalungile ahlale njalo engalungile, ongcolile makayingcolise njalo, ongcwele makazingcwelise njalo, ngoba bheka ngiyeza masinyane, nomvuzo wami unami ukumnika ilowo nalowo njengokomsebenzi wakho. Uthini umsebenzi wakho? Ukuyisaphi umsebenzi wakho? Bantu baNkulunkulu, ukungcola kuyangcolisa futhi kuyasinda. Ubona izinto zingenzeki, ubona kungelula ukwenza intando kaNkulunkulu, ubona ngakhulekeki, ingazileki, ingenzeki lutho, kunokungcola okutshathile okuthwele, kuyakusinda. Kukwenza ube nenkani ungafuni ukugoloza, kwenza ube nenkani ungafuni ukuzihlambulula, unqane kwakuyogeza, unqane kwakuwasha, unqane kwashizisha, unqane kwenza yonke into. Okubi ukuthi unqana nje, bekuzosiza wena. Unqana nje, uzinqanela wena. Unqana nje, uhlalele wena. Egcina usuku wena uyobhubha ngakho. Ungazingcwelisi kwakho, akekho umunye umuntu oyokufela lokho, nguwe. Ungagezi kwakho, nguwe ozonuka. Ungahambi ebukhweni baNkulunkulu kwakho, nguwe ozoba nenkinga. Ungahlambululi izimpahla zakho, nguwe ozogqoka engcolile. So bantu baNkulunkulu, phendukani, ngoba umbuso wezulu ususondele. Nilahle ukungcola, nilahle amanyala, nilahle inkohliso, nenze intando kaNkulunkulu, kuba ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Hlale nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isona, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye izinkundla zokuxhumana zikhona uTikTok, uLihle Ithemba, Facebook uLihle Ithemba Mzobe, Instagram uLihle Ithemba Wendy with IE Mzobe. Nidlulisele nabanye bathole ukuphulukisa nokusindiswa. Nkosi ibe nani nikusise. Hlale nazi ukuthi ukungcola kuyasinda. Hlale ebukhweni baNkulunkulu, nizondle ngezwi lakhe, nenze intando kaNkulunkulu, nizingcwelise, nizihlambulule, nizigeze, nigeze indawo enhlala kuzo, ukuze uKristu ezokwazi ukuthi ahlale nani. Ngoba uzolanda abangcwele abakade benza intando kaNkulunkulu. Ngabe ungcwele? Ngabe uyayenza? Wenza kuphi? Nkosi ibe nawe. Amen.